Wengenza kwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofinyela khona le video. Ukhwele wazehlela kubantu ezikhundleni zokuxhumana basola ngokuthi bafuna ukuqeda ngayo emculweni uZandile Khumalo ongudade wabo kaKelly Khumalo. Lokhu ke ukwenza emva kombhalo kaJoy Zelda abe uqondise kwabaka Mighty Choice athi ke le nkampani mayeke ukubavezela izilemani zakwaKhumalo uZandile noKelly njengoba ke kusaqulwa icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa wayengunozinti Orlando Pirates neBafana Bafana. Kuzokhumuleka ukuthi uKelly Khumalo abakhishwe kwiMasero Jazz Festival ezoba seMafikeng eNorth West nakwi-A-Tribute Women Festival ezoba ke seBotanical Garden eGoli ngenxa ke yokuba ke sematheni kwegama lakhe ecaleni likaMeyiwa noma ke owayenguyise wengane yakhe. Ekhala ke ekhasini lakhe Instagram uZandile uthe ke hayi mina bengithi ke nisakhuluma ngosisi kodwa ke senifaka nami ngiyabona ke mina sihlobo ngifuna ke ungene kahle emqondweni noma ke engqondweni zenu anginandaba nje nokubandlulwa lezi idwanyamphupho zakwi-social media. Uthe ukhethe ukuba semculeni ngoba enothando lwawo uma ke ethanda angavuka nekusasa esewuyekile futhi ke angabi nancindezi ngenxa ke yalokho. Uthi ke akunamuntu nje ozongikhansela mina ke kuzwele vele ke laba abahamba phambili ukuthi ke asikhanselwe abakaze ke basichase kodwa ke nakho siyaphila ngaphandle kwawo. Esho uthi ke ngendlela awuthanda ngayo kumculo angawenza mahhala uma ke ethanda. Ngeke ngimkhulumele uKelly kodwa nje uyabona mina hayi bandla ungenza noma yini embi akuthi dikiye noma ke akudikize inqulo anginandaba ke okumele ke nikwazi nje ukuthi mina angisiko owenu ngokaJehova anisoze ke nangenza lutho kusho yena. Wengenza kwethu mina zofisa ukuthi izuvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ngeke ngalolu daba hlangana phakathi ku-comment section mina sengiphuma kanje.